manje wenza kanjani ukuthi uthathe ingane yala engalijwayele ilanga uyeke yakhona ngale elijwayele ilanga ngoba izobhala kahle le ijwayele ngoba iqhamuka khona ngale Sekudideka othisha ke lapha. oh Angibazi badidwa yini othisha. so Angimazi othisha udidwa yini. oh Ngozi mina phela ngoba uyayibona ukuthi ingane yala ekhaya. yeah Ilijwayele lelanga la. izobhala kahle Izokwazi ukubhala iyabhala isiqenqwe yayo. khona i-report engiyitholile omunye wabafundi wakaMatthews Bhala lokho. Ubhala nje amanzi wrong kodwa kuyabhala. bhala wrong Hayi yazi uthisha uyafika laphayana angithi bebebhala nokhujana neAl Hilal uyafika ke angazi kwakuusuku bani kodwa kwakuyisuku leli lokulungiselela ukuthi kuzobhalwa ngakusasa Uthisha uthi uyafika ke nganamhlanje nge-29 uthisha ufika uyabuza uthisha othi ngibone le report le ngiyisendelwe i-lecture hayi bo kahle wena i-lecture beyifundisa lapha i-lecture nansi hayi ke uthisha uyafika nganamhlanje kuzobhala ubuza i-homework kuMatteo uthini uMatteo angikaqedi ukubhala